Kuleli cala likaZuma ebelalelwe kusetshenziswe zobuchwepheshe besimanje bonke abameli kuzo zombili izinhlangothi bavumile ukuthi lolu daba alihlehliselwe umhla ka-21 no-22 September. Ukuhlehliswa kwaleli cala bekuphoqa ngenxa yokugula kukaZuma. Uma selibuyela enkantolo leli cala eMgungundlovu kulindeleke ukuthi inkantolo ilalele isicelo esikhethekile sikaZuma sokuthi kususwe umshushisi wombuso u-Advocate Billy Downer uZuma amsola ngokuchema. If the first accused applies for a further postponement, his application for a further postponement to be heard, which will include the necessary evidence on both sides being laid. Umbuso nokho kuleli sonto kuvezile ukuthi ithimba likadokotela kaZuma nethimba lezokwelapha eliqokwe nguhulumeni bayabambisana kulombiko wezokwelapha. There's an indication which was made to you that the medical teams are finding each other or getting close to each other. So we're in the same place except that there seems to be some progress with the medical teams. NgoMeyi kulonyaka uZuma owaphikile wonke amacala enkohlakalo kanye nokukhwabanisa abhekene nawo. Kanti ke nenkampani iThales nayo iwaphikile wonke amacala ebhekene nawo.